Masterizer. Sanibona kuphathi 76 la siqala khona ku-interrogation room. Ngesikhathi ethi uKelly ukhuluma noMorris, uLucian wamthulisa wathi Kelly ivala umlomo. Le ndoda yatshela uLucian ukuthi akamiyeke uma efuna ukukhuluma. Yabuza kuLucian ukuthi uyini noKelly. Wathi uLucian siyabangani akho lutho. uMorris wabuza kuLucian ukuthi pho uzokwenzani wena la. Wathi uLucian ingoba uKelly umcelile ukuthi abe la. uMorris watshela uLucian ukuthi akaphume la e-interrogation room akadingeki. Wathi uthi ahamba uLucian uKelly wamncenga ukuthi angahambi. Le ndoda yatshela uKelly ukuthi kumele ahambe akadingeki. Wathi uKelly kodwa ngiyamdinga la. Wathi uLucian Kelly kuyangiphoqa ukuthi ngihambe kodwa ngisazama ukuyofonela ummeli. Wena nje uthule ungasho lutho. Waphuma wahamba uLucian. Sebesela uMorris wabuza kuKelly ukuthi uzokwazi-ke manje ukungitshela ukuthi kwenzakaleni. Wathi uKelly cha ngifuna ilawyer. Yathi le ndoda uma ungakhulumi nami uzoboshwa. Wathi uKelly ngabe uchaza ukuthi uma ngikhuluma nawe ngeke ngisaboshwa? If I talk to you, does that mean I don't have to go to jail? Le ndoda yathi kuKelly mina ngidinga ungibekele ukusuka nokuhlala kodaba. uKelly wathi ayisengicabangile ngizokhuluma nelawyer yami. Wathi uMorris uba igama lommeli wakho. Wathi uKelly u-Ian Glenn. Yathi le ndoda u-Ian uthe akasakurepresent akaseyena ummeli wakho. Wadideka uKelly sengingiza. uMorris wabuza kuKelly ukuthi unaye nomunye ummeli. Waphika uKelly wathi akanaye omunye ummeli. Yathi le ndoda uma ungenaye-ke ummeli kufanele usitshele ukuthi kwenzakaleni. Wathi uKelly ngeke ngikhulume ingekho ilawyer. Yathi le ndoda ufundiswe uLucian ukuthi usho njalo. Wathi uKelly cha ngiyawazi amalungelo wami. Wathi uMorris ngoba ufuni ukukhuluma nami kanti ifuni nelawyer yakho ayikho la kufanele ngikuthathe ngiyokuvalela kwi-prison cell. Yathi ngikunika ithuba lokugcina Kelly uzongitshela ukuthi kwenzakaleni. Wasukuma uKelly wathetha wathi ngifuna ilawyer yami. Le ndoda ngoba uhlulekile ukukhuluma nami woza ngiyokuvalela kwi-prison cell. Isingaphandle le ndoda yabuza kuLucian ukuthi wena ofundisa uKelly. Wathi uLucian angimfundisi lutho uKelly uyawazi amalungelo wakhe. Uyazi uma kumele avale umlomo angakhulumi. Wathi uMorris njengoba ekwazi futhi uKelly ukusebenzisa ummesa agwaza indoda ayibulalele eshaweni. Aphinde asebenzise isibhamu adubule enye indoda ayibulale. Wathi uLucian uKelly ngiyamazi akayona leyo nhlobo. Wathi uMorris uKelly umngani wakho. Wavuma uLucian wathi ngisho njalo. Wathi uMorris cha unabangani abangajwayelekile ubanike iloya kamngani wakho. Wathi uLucian iloya kaKelly u-Ian Glenn. Wathi uMorris u-Ian ngeke asakwazi ukurepresent uKelly. Wathi uLucian wena ukwazelaphi lokho? Wathi uMorris eyani le mbuzo uLucian. uLucian wabuza kuMorris ukuthi usonta kuliphi isonto. Wathi uMorris angisonti mina. Wathi uLucian unkosikazi wakho usontaphi? Wathi uMorris ubusuwenze i-homework yakho. Wathi uLucian phendula umbuzo wami usontaphi unkosikazi wakho? Wathi uMorris unkosikazi wami usonto eCalvary. Wathi uLucian angithi isonto likaPastor Kane lelo. Wathi uMorris pho lokho kuhlanganaphi nalento esiyenza la? Wathi uLucian ingoba uvikela isonto likankosikazi wakho. Wathi uMorris ngizolivikela kanjani angisonti mina. Wathi uLucian kodwa ayikho into azoyikhuluma nawe uKelly ingekho ilawyer yakhe la. Wacasuka uMorris wathi okay kulungile sisala kanjalo wahamba washiya uLucian emile. uBradley wayehleli phambi komuzi wakhe leNdumasi wasukuma wahamba waya ngakaRandall. Wafika wami ebuka umuzi kaRandall ubuka phansi kuya phezulu. uRandall olunguze wendini wathi ufunani la ekhaya. Ethi uRandall suka endaweni yami. uBradley wazibheka la yami ekhona. Watshela uRandall ukuthi la nginyathele khona ngisemhlabeni wami indawo yami le. Wathi uRandall qhubeka ume kanjalo ngisafonela amaphoyisa. Wathi uBradley usalindeni ungafonela. Valiwe into uRandall wabuyela endlini noBradley naye sebuyele emzini wakhe. Wangena ngaphakathi uBradley wabuza ku-Alex ukuthi ungiqambelelana manga Alex. Ubuhambile waya emzini kaRandall naye usho njalo futhi uRandall. Wathi uAlex Bradley ngikutshelile ngathi angiyanga kuRandall. Mayisho njalo naye uRandall ungiqambela manga nawe ungamkholwa Bradley ngoba uyamazi. Wathi uBradley ngimazelaphi ngoba umuntu owazi uRandall wena Alex. uAlex wayesecasukile wasukuma wathi Bradley ngicela ungikholwe ngonkosikazi wakho angiyanga kaRandall. Wathi uBradley sekumele ngikukholwe manje usunkosikazi wami wawungayena unkosikazi wami mhlawulala naye. Wathi uAlex ngicela singabuyeli lapho Bradley kodwa ngicela ungikholwe mangithi angikaze ngiye emzini kaRandall izolo ebusuku. Wathi uBradley uthi uRandall wena kade ufikile mina kade ngihambile. Wazi ngani pho uRandall ukuthi ngihambile izolo ebusuku ngoba kumanje ngibuka obheka umuzi wakhe ngithi mhlawumbe usefaka ikhamera entsha awekho amakhamera awafakile. Wathi uAlex angimazi ukuthi ukubone ngani mhlawumbe ukubone wendini. Ethi Bradley kwenziwa yini ungangikholwa? Wathi uBradley kwenziwa ukuthi usuwakwangijithela naye. Wathi uBradley lento izongiphoqa ukuthi ngihambe. Uthi uAlex ethi usuzohamba futhi. Wathi uBradley mhlawumbe. Wathi uAlex kodwa Bradley lento isizodidisa ngisho iy'ngane. uBradley wabuka ingane ka-Alex wama wayibuka wathula wathi esuka lapho wathi ngithola kunzima Alex ukuthi ngikuthembe. Wathi uAlex njengoba ngikutshela ukuthi angikaze ngiye kaRandall angazi ukuthi ngingakuchazela kanjani ukuze ungikholwe ukuthi angiyanga laphana. Vele wasuka lapho uBradley waphuma wahamba. Mase epolice station uEsperanza wangena eya kuLucian ethi usambuza ngoKelly kwezo Steven. Uthe mayebona kuzo Steven uEsperanza watshela uLucian ukuthi uzobuya akhulume naye. Uyabuya waphuma wahamba uEsperanza. uSteven wabuza kuLucian ukuthi
ukuthi zihamba kanjani izinto lo. Wathi uLucian kufanele ngabe ngibuza nina nobabili ukuthi zihamba kanjani izinto phakathi kwenu. Wathi uSteven phakathi kwami sinobani. Wathi uLucian manje usuzoyibuzisa Steven wenze sengathi awazi ukuthi ngikhuluma ngawe nobani. Wathi uSteven angazi ngempela ukhuluma ngami sinobani. Wathi uLucian sala kanjalo uzenze Slim. Ethi uLucian ngoba izolo ufike kwi-crime scene uhamba ngesithuthuthu nahamba nawe ukhuluma ngo-Esperanza ngabona ukuthi nikhuluma ngathi nahlukana. Nje nisuka lapho usuhlele esithuthuthwini senikhuluma ngamafoni yena esemotweni. Namhlanje seniyaphambana omunye mayengena omunye uyaphuma. Wathi uSteven ngiyadideka Lucian angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Wathi uLucian hayi okay qhubeka kanjalo ngokuzenzisa uyongitshela uma usuredi ukungitshela. Wathi uSteven ngabe bagcine bemthathile noKelly. Wathi uLucian zibuka usushintsha inkulumo manje ngathi unendaba noKelly. Wathi uSteven no ngibuza serious Lucian. Wathi uLucian yabamthathile kwi-prison cell. Ethi udinga nommeli uKelly Steven akekho mazinga. Wathi uSteven kanti khamba kanjani ngo-Ian. Wathi uLucian u-Ian uyekile. Wathi uSteven uyekeleni manje. Wathi uLucian i-long story ngiyobuye ngikutshele wena ukhona ummeli omazinga. Wathi uSteven bakhona abambalwa engibaziyo ngisazozama ukubafonela. Wathi uLucian ngingabonga kakhulu Steven. Wahamba uSteven kwangena uEsperanza. Esperanza wabuza kuLucian ukuthi khamba kanjani ngoKelly. Wathi uLucian uKelly uboshiwe uTravers ushonile wethuku uEsperanza. Wathi uLucian ngisazama ukuyokwenza ama-phone call sobuye ngikubona. Wathi uEsperanza wahamba sisakhuluma Lucian. Wathi uLucian ngiyabuya usala ukhuluma nanango Steven waphuma uLucian. uEsperanza ngenkathi uyokhuluma noSteven etshela uSteven ukuthi ibhlungu into kaKelly ukuthi ugcine eboshiwe. Wathi uSteven ngingakwazi ukukukhipha out esiyodla ideni. Wathi uEsperanza unenhliziyo embi ngikhalela ukuboshwa kwamngane wami wona ucabangana namadini. Wathi uSteven ngiyaxolisa mangibe wrong. Wathi uEsperanza awubanga wrong kodwa iSlim. Wathi uyaxolisa uSteven. Wathi uEsperanza ngifuna ukukhuluma nawe kwangena uEdward. Wathi uEsperanza nawe Edward ayikho into engizoyikhuluma nawe waphuma hamba uEsperanza. Kwasala uEdward ebuza kuSteven ukuthi umbangelelani uEsperanza isicefe. Wathi uSteven angimbangele isicefe uyangithanda uEsperanza. Wathi uEdie ke ngikuthole kulendle ngayithengele uEsperanza nengane yami ngiyophela ngawe emhlabeni. Wathi uSteven mawucabanga ukuthi uhlanya wedwa Edward awukwazi ukwami ukuhlanya. Wathi uEdward kushuthi awukangazi Steven ukuthi ngihlanya kangakanani. Wathi uSteven ukuthi ngihlanya mina ngokuhlanya okunomqondo wena uhlanya lokho kunengqondo egcwele idakamizwa. Wathi uEdward kushuthi awungazi kahle Steven. Wathi uSteven no ngikwazi kahle uyitshela ukuthi uyasatsha u-tough guy mina ngikusabi ke Edward. Wathi okwesibili-ke ngaphandle kwalokho sisemsebenzini la and ngiyibhosi yakho suka lapha phambi kwami. Wasuka lapho uEdward waphuma wahamba emzini kaBradley. Imoto kaBradley yafika idrayiva uMarcy wapaka imoto. uMarcy waqala wenza i-phone call ngenkathi efonela u-Ian. uMarcy watshela u-Ian ukuthi useyitholile i-contract yokudayiswa komuzi. Wathi u-Ian Glenn kuMarcy ucela amlethele yona emsebenzini. Wathi uMarcy ngiyakulethela emsebenzini wakho kodwa manje uLarry maye lapho ngeke ngikwazi. Wathi u-Ian kuMarcy khululeka uLarry akekho usenkantolo. Wathi uMarcy okay ngizokulethela-ke wavalelisa wavala ifoni wehle emotweni kaBradley waphuma wahamba waya kuBradley wafika wabingelela uBradley umbuzo ukuthi uhlaleleni ngaphandle. Wathi uBradley no bengilinde wena. Wathi uMarcy ngiyaxolisa ukuba late. Wathi uBradley khululeka awukho late wabuza kuMarcy ukuthi bagcine betheni ngemoto yakho. Wathi uMarcy bathe bazoyireplace ngenye ngoba leyani sinenkinga kakhulu kodwa ngibatshelile ukuthi abangireplace ngefana nayo leya. Wathi uMarcy njengoba sime kanje Bradley angifuni uRandall azasibone singakwazi ukuhamba njengoba nawe uthe khona into osafuna ukuyoyenza. Wathi uMarcy wahlala wedwa ngaphandle bengithi uhleli ngaphakathi endlini nonkosikazi wakho. Wathi uBradley ngisacasukele lamanga akho uAlex ukuthi atshele uRandall ukuthi wena ukhulelwe. Wathi uMarcy wena ngicela ukukuchazela ngalokho Bradley. uBradley wathulisa uMarcy wathi no angisenandaba about that. No. I don't care. Sengikhathele amanga ka-Alex ngoba into engicasulayo u-Alex uhambile waya emzini kaRandall ebusuku. Wethuka uMarcy ethi u-Alex uze waya khona uzuwe ngobani wena Bradley. Wathi uBradley ngitshela uyena uRandall. Wathi uMarcy ungayikholwa yonke into eshiwo uRandall. Wathi uBradley pho waze ngani uRandall ukuthi ngihambile izolo ebusuku engena amakhamera. Wathi uMarcy umbuzile no-Alex. Wathi uBradley ngimbuzile uyaphika. Wathi uBradley sengicabanga nokuhamba ngibuyele endaweni yethu la behlala khona nawe. Wathi uMarcy ungabuya indawo yakhe isekhona nami ngiyakukhumbula. Wathi uBradley wangixosha nje. Wathi uMarcy kwakuyiphutha. Wathi uBradley yangicasula lento ka-Alex kodwa kungcono ngoba u-Alex akamtshelanga uRandall ukuthi ukhulelwe ingane yakhe. Wathi uMarcy yasi ngabonga khona lokho. Wathi uMarcy nami ngiyichithile le divorce lawyer ibisendlini kaRandall izolo ebusuku idakiwe. Wathi kodwa ngizobuye ngikuxoxele Bradley sambeni. Bahamba uBradley benoMarcy sebeyongena emotweni kaBradley. uLucian wafona efonela u-Ian Glenn wayiphendula ifoni u-Ian. uLucian etshela u-Ian Glenn ukuthi ucela size uKelly angamshiyi kanjalo. Wathi u-Ian nami isimo uLucian esengiphoqanga ngeke ngisakwazi umrepresent. Wathi uLucian ngiyakucela Ian. Wathi u-Ian ngiyazi Lucian kodwa ipartner yami ephinde ibe yibhosi yami ingangixosha ngisho emsebenzini mangarepresent uKelly. Wathi uLucian uKelly uzomyekelela kanjalo ngenxa yalo Larry le. Wavuma u-Ian Glenn wathi kodwa ngimsendelile uKelly ifoni number yenye lawyer angayisebenzisa. Wathi uLucian Ian uKelly akeke eduze kwefoni uvalele. Wathi u-Ian okay ngizosendela wena ke le lawyer. Wathi uLucian ukuthi angikhululeke uKelly mayizo representwa yenye lawyer engingayazi. Wathi u-Ian khululeka Lucian nale lawyer engizolinika yona right. Wathi uLucian uzobe sekukweleta malini kuKelly. Wathi u-Ian khululeka pro bono ngeke
ungakhokhe imali uKelly, ngisenzela wena leya favor sasivumelane ngayo. uLushini wabonga ku-Ian wathi u-Ian uyaxolisa kuLushini, wathi uLushini ayikho into oyixolisayo ngoba uyamazi uKelly ukuthi uwumuntu oright. Wavuma u-Ian ukuthi ya ngiyakwazi lokho. Wathi uLushini lokho kuchaza ukuthi uKelly udinga ummeli owenza umsebenzi wakhe njengawe. Ethi wena Ian uneshow ngalo mmeli wakho. Wathi u-Ian ya ngineshow uright. Ethi ngiyaxolisa Lushini ukuthi ngeke ngisakwazi ukurepresent uKelly. Wathi uLushini ngicela umazise wena Ian khona ezoba nethemba. Wathi u-Ian ngoba khona enye icase engihamba ngayo ngizodlula ngimbono uKelly ngimtshela. uKelly wayezulazula kwiseli yakhe ngaphakathi. Kwafika uEsperanza ngenkathi ebingelela uKelly, wavuma uKelly wathi udinga iloya yakhe. Wathi uEsperanza ngiyazi Kelly, ngizwile ukuthi iloya yakhe ayikho la, kodwa khululeka uLushini uyayilungisa leyo nto. Wathi uKelly siqala ungididisa mina izolo ebusuku ufikile wazongibheka endlini kaNatalie. Wathi uEsperanza ngiyazi Kelly uLushini uzoyilungisa leyo nto. Wathi uKelly ngisaphethe kabi na indaba yokulanda uJustice esikoleni. Wathi uEsperanza khululeka Kelly ngiyomlanda uJustice namhlanje sivumelane noNatalie ukuthi sizoshintshana ngokumlanda. uKelly wabuza kuEsperanza ukuthi ngempela wavuma uEsperanza wathi yaphela uJustice ingane yethu sonke. Wathi uKelly uEsperanza kodwa ungamtshela uJustice ukuthi ngivalile la. Wathi uEsperanza khululeka Kelly ngeke ngize ngimtshela uJustice leyo nto. Wathi uKelly kodwa Esperanza sengizovalela la ngempela. Ethi ngiyazi khona ukuthi kwangafanele ukuthi ngimdubule. uEsperanza wathulisa uKelly wathi Kelly ungayikhulumi leyo nto la. Ethi akuyona indawo yokukhuluma izinto ezikanjalo la. Ethi uKelly kodwa kwakufanele ngenze njani Esperanza? Ngimtshela njalo ukuthi akangiyeke engafuni ukuhlukana nami. uEsperanza waqhubeka nokukhuza uKelly ukuthi angayikhulumi le nto la. Ethi uEsperanza njengoba simele asikhuluma ngezinye izinto asikhulumi mayelana nama-details e-case yakho. Ethi futhi ungatsheli omunye umuntu mayelana nalento noma ngathi usuvalelwe nesinye isiboshwa. Makuthiwa siyakutshela ukuthi sona siboshelweni mase sikubuza ukuthi wena uboshelweni. Ethi uEsperanza wena ehlisa umoya thina sinoLushini siyokhuluma manje noLushini sibone ukuthi sihlangana kanjani ukuthi sikutholile iloya. Wathi uKelly okay. Wathi uEsperanza ngiyakulushini njengamanje. Wahamba uEsperanza e-ofisini labameli wangena uMarcy ngenkathi efica u-Ian Glenn. Wangena uMarcy wayohlala phansi. u-Ian wabonga kuMarcy ngokugcina efikile. Wathi uMarcy as long ngeze ukubona uLarry. Wathi u-Ian khululeka ngoLarry akekho senkantolo. uMarcy wanikeza u-Ian ifayile emtshela ukuthi asiqede le nto ke ngokushesha angazangena ngifice la. uMarcy etshela u-Ian ukuthi ama-inspections enziwe endlini ethi nawo ama-details konke kubhalwe khona lapho. Ethi u-Ian kubonakala sengathi emzini wami sizongena sinamadoda nami for ukuyohlala khona early kunalokho ebengikucabanga. Wathi uMarcy yazwakala noma ukhuluma ukuthi uyayithanda iy'ngane zakho. Wavuma u-Ian ukuthi abafana bami basho olukhulu kumina. uMarcy wabuza ku-Ian ukuthi ngingamthola nommeli oyi-closing attorney. Wathi u-Ian ngummeli nami sengiyenze yonke i-process ngiyifunde yonke ngasayina ngafaka nama-approval stamps abameli. Ethi sengiqedile nokuyi-authorize vele siphasile. Wahleka uMarcy wathi usuyenze yabalula impilo yami. Wathi u-Ian kodwa bengizokucela kuwena Marcy ukuthi siyophuza ama-drinks serve idina namhlanje ebusuku. Wathi uyangabaza uMarcy wancenga u-Ian wathi nami sengikwenzela izinto zabalula nami ngicela ungibonge ngokuyodla nami out. Wavuma uMarcy wathi okay kulungile. Wathi u-Ian okay ngizofika ngizokulanda ithini i-address yala uhlala khona. Wathi uMarcy ngizokusendela yona efonini. Wathi u-Ian okay. Wathi uMarcy ngizokulethela okhiye bomuzi wakho. Wathi u-Ian senginabo okhiye. Wathi uMarcy yazi Ian ubungangidingi wena ekuthengeni lo muzi. Wahleka u-Ian wathi bekikudinga. Wathi uMarcy kuzobengile ngihambe Ian kungaze kufike lesilimo esihluleke ukusayinisa umkhonyane wami amaphepha divorce. Besakhuluma wavele wangena uLarry. Wangena uLarry wabingelela uMarcy. uMarcy watshela uLarry ukuthi ayikho into engizoyikhuluma nawe. Wathi uLarry kodwa Marcy uzochazeka into engizokwenzela yona namhlanje. Wathi uMarcy ayikho into ozongenzela yona wena. Wathi uLarry namhlanje Marcy ngiyakuthembisa 100% ukuthi uRandall uzowasayina amaphepha divorce. Wathi uLarry uzongibonga Marcy namhlanje mase ngikutshela ukuthi sewasayinile. Waphuma wahamba uLarry. noMarcy wayesele wavalelisa ku-Ian emtshela ukuthi uzobuya mbona. Ethi sengifuna ukubona lo Larry sesayinisa uRandall amaphepha. Wathi u-Ian Marcy mthembu uLarry yenza izinto zenzeka. Ethi kodwa wena Marcy ngizokulanda ngo-7. Wathi uMarcy okay sengiyobona ngawo. Wahamba uMarcy. Mase police station u-Edward wangena ngesikhathi eqonda kuLushini. Ethi u-Edward kunjani lo right? Wathi uLushini ngibusy Edward. Wathi u-Edward ngiyakubona ukuthi ubusy. Ethi ngiyoba ngizela Lushini ngifuna ukuzokubonga about indlela ongisize ngayo endlini kaRandall. Leza ilima zengibophe ngamaketanga ngazi ukuthi bengizoba yini ngaphandle kwakho. Wathi uLushini okay kulungile. Wathi u-Edward umuntu oright lo ngiyazi ukuthi ngihlaze ngikwenza ama-flop ufika sonke isikhathi uzongisiza mina ngingakaze ngikusize ngalutho. Ethi u-Edward ngifonelwe bonke abantu benganginaki kodwa wena wedwa Lushini okwazile ukuzongisiza. Ethi ngiyazazi ukuthi sengihlukumeze ngaphoqa abantu abaningi. Ethi u-Edward ngifuna ukukutshela ukuthi ngiyabonga. Wathi uLushini nami ngizokubuza umbuzo owodwa Edward. Wathi u-Edward buza noma yini Lushini. Wathi uLushini uphi u-Andrew? Wathi u-Edi ngizama ukubonga wena mina Lushini ngakutshela nje ukuthi u-Andrew waziwa u-Uncle Rusty. Wathi uLushini ngicela ukukutshela something. Let me tell you something. Angikuthembi. I don't trust you. Angikuthandi. I don't like you. Futhi angiyithembi yonke into oyishoyo. I don't trust anything you say. Ethi Lushini uyangibona mina ngenza umsebenzi wami futhi anginandaba nawe. See me, I'm just doing my job, but I don't give a damn about you. Wathi u-Edward ngicela ukubonga lokho ukuthi uyawenza umsebenzi wakho. Wasebuza kuLushini ukuthi manje uzobhalani
kwi-report. Wathi uLushini uze ngaleyo ngqondo kanti. Wathi uLushini mina kwi-report ngeke ngibhale lutho olwenzeka endlini kaRandall, especially ngoba nawe waphinde wazama ukubadubula. Wathi uEdward uchaza ukuthi nje ngeke ubhale lutho about i-report. Wathi uLushini ngeke ngibhale lutho ngoba vele amadoda amadala ayivalelene eyijabulisa wodwa. Wathi uEdward ngizokuphindela kangaka ukuthi angihlangene nalento eyenziwa yilabantu mina. Ethi mina Lushini angisona isitabane laba bangitrigger laba. Kangisebackyard benze ngathi bangiphuzisa bangibamba. Wathi uLushini asikho nesidingo sokungichazela ngenjabulo yenu ngoba into engayifica lapha mina ngakungathi niyayijabulisa. Wathi uEdward leyanja for into eyayenza kumina ngizoyifundisa isifundo. Wathi uLushini Edward ihlukana noRandall. Wathi uEdward kwangayena noRandall yile nje umngani wakhe ekuthiwa uLarry. Wathi uLushini mqapheleke lo yaLarry ngoba uconnected kakhulu, uyilo enkulu high profile evunywa amanye amaloya. Wathi uEdward ngizomenza into ebuhlungu lo Larry mina futhi anginandaba naleyo nto. Wathi uLushini ngicela ukuphinde lo ukugcina Edward, angikuthembi, angikuthandi, angiyikholelwa yonke into oyishoyo, so ungaphindi ungifonele mangabe usugaxela usenkingeni ngobugebengu bakho. Wathi uEdward angenzi ubugebengu mina, ngikwimachine yokubopha ama-Colombian cartel aka-Escada, wayenitshelile nje ulema umphathi wama-FBI. Wathi uLushini ngisho kungathiwana angikuthembi mina. Wathi uEdward noma ngithi ngizama ukukhuluma kahle nawe lo, noma ngithi ngiyazama ukuba umuntu nokuxolisa kodwa awufuni ukungixolela. Wathi ngicela ungixolele Lushini. Baxhawulana noLushini. uLushini wasondela endlebeni ka-Edward wamhlebela wambuza ukuthi uphi u-Andrew. Wathi uEdward usabuyela lapho futhi. Wathi uLushini hlukana nami, wahamba washiya uEdward. Wahamba uhlala phansi uLushini, uEdward wayemile. Wathi Lushini uyohlala njalo ngikuhlonipha bhuti wami, noma ngabe udinga nhloboni yosizo ngiyohlezi ngikhona ukuzokusiza. Wayithulela uLushini akangaphendula wasuka lapho uEdward wahamba. Kwanokho umuntu emnyango emzini kaRandall ngenkathi emvulela kwangena uLarry. Wathi uRandall wangena kanje uzofunani la? Wathi uLarry uMarcy ungixoshile asafuna ukusebenza nami. Wathi uRandall kwakubi-ke lokho. Wathi uLarry Randall khona amaphepha engicela ungisayinele wona la. Wathi uRandall amaphephani lawo. Wathi uLarry usayina amaphepha okusuka umakhelwane wakho. Wabonga uRandall wathi kwangcono. Wasithi uLarry kodwa ngizocela uqala ungisayinele lawa kuqala. Wathi uRandall awanike lawo. Wathi uLarry awe-divorce. Wathi uRandall ngizokutshela kangaka ukuthi ngeke ngiyenze leyo nto. Wathi uLarry usafuna ukusuka umakhelwane wakho. Wathi uRandall ngiyafuna ukumsuka umakhelwane wami kodwa lokho makuzongeza ukuthi ngisayine namaphepha e-divorce ngamane uyeke ngithole enye iloya. Wathi uLarry ngamthwalisa kanzima umakhelwane wakho umdlele zonke izinto anazo. Wathi uRandall njengoba ngisho lokho makuzokungenza ngiqale ngokusayina amaphepha e-divorce ngamane uyeke ngenze kwenye iloya. Wathi uRandall wena Larry yini ufuna kangaka ukuthi ngisayine ama-divorce papers? Wathi uLarry wena Randall why ungafuni ukukhulula uMarcy? Wathi uRandall ingoba ngifuna ukuthi uMarcy akhululeke, ngifuna agqilazeke impilo yakhe yonke asafarishe, abe ne-stress ne-depression nama-high blood pressure kwalengane ayikhulelwa azayi-miscarriage. Wathi uLarry uqonda ukuthi ngeke uyisayine i-divorce paper. Wathi uRandall ngeke ngisayine. Wathi uLarry kushuthi nami umakhelwane wakho ngeke ngimsuke. Wathi uRandall it's fine. Wathi uLarry kodwa unenkani Randall, kulungile-ke sayina lelo usuthi yokusuka umakhelwane wakho. Wathi uRandall ngicela ukuyifunda kuqala. Wathi uLarry okay. Ngathi uLarry mkhombise ethi angithi uyabona ukuthi kubhale lo usuthi akubhale u-divorce. uRandall wayesayina lelo usuthi waqeda wabuyisela kuLarry. Wathi uLarry ngizokutshela uma eseyitholile uBradley. Seqedile uLarry wavalilisa kuRandall. Love you. Esengaphandle uLarry wahamba wayongena emotweni yakhe. Uthe mayingena ngaphakathi uLarry wafonela uIan emtshela ukuthi unama-document kade sayinwa uRandall Holmes. Ethi uLarry akawalindele uIan uzomthumelela wona. Uthe uLarry eqeda ngaleyo phone call kwi-backseat yemoto yakhe kwavumbuka u-Edward imkhombe ngesibhamu ekhanda. Wathi uLarry ma ukuthi ufuna imoto yami ungathatha ukhiye ungangibulali. Wathi uEdward anginandaba nemoto yakho mina ngifuna wena ngoba awuzazi inkinga osuyifake kuyona. Wathi uLarry ngenze njani? Wathi uEdward drive imoto. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this.
Rise on the beat.